Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibande uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu usuku lokuqala lolu siphumile emkhosini ka14 days besisemkhosini ngenxa yenkonzo zephasika. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Nginganiqinisa nje ukuthi qinani bazalwane ngoba emva komkhosi uSathane uthola ithuba. Emva komkhosi uSathane uyahlasela ekuzwe ukuthi uqine kangakanani yini oyitholile emkhosini. Uma ahlasela inkosi uJesu lapha kuMatthew chapter 4, thina singasala kanjani? Singobani thina? Wahlasela inkosi uJesu. Ngakho-ke qinani enkosini nasemandleni ayamakhulu. Hayi niqine nje ngo-Isaiah 41 verse 10 no verse 13. Qinani bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Samukela uYouTube, siyamamukela uYouTube, siyabuyela kuYouTube namhlanje. Nina baku-YouTube besinishiyile ngoba akufanele sisakaze izindaba zethu zokuba kwi-fasting, zokuba semkhosini. Fasting esibiza ngomkhosi. So kade sidonse ku-14 days womkhosi, siphumile-ke manje, sikhululekile, sesiyabuyela emoyeni ngaku-YouTube. Uma ungafuna ukusala, woza nawe uzongena ku-WhatsApp. WhatsApp wethu inamba u-063 77 55 162. Ngiphinde 063 77 55 162. Bese-ke ucela ukungena ekhaya lezwi. Ikhaya lezwi-ke igama legroup. Cela ukungena ekhaya lezwi, usinikeze igama lakho, isibongo sakho, indawo ohlala kuyo nedolobha lakho. Ngoba kuyenzeka izindawo zinamagama asizazi, ngenzela usazi, noma ngeke ngithi ngwazi wonke amadolobha, but most of the towns ngiyawazi ukuthi ndani ithile kunedolobha elinje kanje. Okusemqoka ukuthi masikwazi ukuthi ukuphi, ukuze kwesinye isikhathi ungasali masiza ngakuwe sizokwenza inkonzo. Ngoba ke siyahamba kakhulu, uNkulunkulu uyasihambisa kakhulu. Ngakho-ke siyabonga ukuthi-ke nikhona. Subscribe ukuze uthole njalo inkonzo zasekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Uma-ke ususegroupini kukhona umahluko. Usuke usekhaya lezwi uma usegroupini, kodwa i-emblem ozoyibona, i-profile picture eyasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, eyebandla, kodwa kusuke kungasho ukuthi usungena ebandleni. Usuke usesekhaya lezwi. Ikhaya lezwi lifaka amabandla amaningi, befundisa abaningi bamahlela ahlukeneyo. Kodwa ngoba bengenzela ukuthi ibandla laziwe ukuthi isentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ngasebenzisa i-emblem yebandla noma ngasebenzisa i-profile pic yebandla, kodwa khona usuke usekhaya lezwi. Kodwa-ke kusemqoka ukuthi nami ngilisebenzise ithuba ngoba ukwanda kwekhaya lezwi alirejistiwe, alinalutho, liyigroup nje, social group. uJesu wathi ngivule eminyakeni ewu5 edlule. Mhla ka-26 March besiqeda iminyaka ewu5 likhona ikhaya lezwi. Njengamanje sinabantu abangaphezulu ka-9,400, sibheke kuye u-9,500. Bazalwane, nina eniletha abantu, asibaletheni abantu, phela siwuhlanganisa u-10,000. Lo osihlulile ukuhlanganisa before 26 March. Asuhlanganiseni. Into engijabulisayo sizohlanganisa sebengasekho laba bantu bama-emoji abasikhathazayo. Ngiyabonga nenze kahle kakhulu. Ngiyanicela nani beningakakwenzi, kwenzeni bafowethu, nibalethe laba bantu abafake ama-emoji. Ngoba nami mangibabonile ngakumina ngiyalisebenzisa ithuba. Nawe-ke lisebenzise, ngoba uma ungalisebenzisi, ngiyasaba ukusho. Uma ungalisebenzisi ithuba, yazi ukuthi ngayonke into esiyenza sisazoma phambi kaNkulunkulu. Ake ngikufundele izwi wena osabayo ukukwenza. Efesu chapter 5 verse 11. Efesu chapter 5 verse 11. Ningahlanganyeli imisebenzi yobumnyama engenazithelo, kepha kunalokho niyidalule. Ngokuba okwenziwa yibo ngasese kuyihlazo nokukhuluma ngakho.
kepha konke okudalulwayo kubonakaliswa ngokukhanya ngokuba konke kubonakaliswa kungukukhanya. So-ke kusho ukuthi wena uma ungamvezi umuntu ofake emoji uhlanganyela imisebenzi yobumnyama uyosha naye nawe esihogweni. Uma ungambuzi umuntu ungamtsheli ukuthi ufake emoji igazi lakhe lizobuzwa kuwe ngoba uzothola ukuthi omunye akazi ukuthi ufake emoji, angazi noma ngizweni. Ngempela khona abangazi ukuthi bayifakile. Wathula ke wena wangasho lutho. Igazi lakhe lizofunwa kuwe ngoba uthulile ngabe ulisebenzisile ithuba waxolisa wayikhipha emoji. So ke asizaneni ke bafowethu sitshelane uma umuntu efake emoji ayiyeke. Ngakho kungesabi ukungasho kwakho usuyibonile emoji yomuntu kuyisono. Angithi ufuna ngezulwini wena. Nandi liyasho izwi nidalule ningahlanganyeli imisebenzi yobumnyama engenazithelo kepha kunalokho nidalule. Uma uthula uyahlanganyela nayo. So idalule imisebenzi yobumnyama ukuze sikhulume naye axolise. Uma engaxolisike kusho ukuthi benza ngamabomu. Hayi akukho okunye siyamkhipha egroupini bese siyenze njani siyamblocka. Uthi angaphinda sihlupha ngasikhathazi siyamkhipha nje egroupini bese siyamblocka. So ke bazalwane ngicela sibambisaneni siyiclean le group ibe clean. Ibe pure, ibe ngcwele. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Bengidlula ke nje lapho. Ngicela ukuthi ngithandaze bese siya ezwini lenkosi la namhlanje sibuyele intshumayelweni yasentabeni. Sesiphumile ukukhuluma ngabantu abebezile ukudla sifunda kubo izinto esizifundile. Ingakho ngithi bayasala ku YouTube wezani ekhaya lezwi ngenani bafowethu ngenani indawo isekhona. Angiguqe ngikhuleke siye enkosini yethu ngomkhuleko. uJesu Kristu uyinkosi. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu wethu siyabonga siyabamukela baku YouTube emva kwesikhashanyana singenabo. Siyakubonga ke Nkosi ngakho konke. Ngiyacela ukhulume ngomoya wakho ingcwele Nkosi nakulo leli thuba nakuso lesisikhathi sinikela ukuphila kwethu kuwe ngoba wena wedwa uNkulunkulu ophilayo. Wena wedwa uNkulunkulu ofanele ukukhonzwa. Wena wedwa odalile izulu walendlala odala umhlaba ophanyekezeni. Sibonga umuso senzele wona ngendodana yakho uJesu Kristu waseNazaretha. Yiba nathi ke uNkulunkulu wethu usibiyele khuluma moya ongcwele khuluma moya weqiniso. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu kakhulu siyamdumisa. Sizofunda ke izwi lenkosi ngokaMathewu chapter 5. Singena ke kuverse 5. Sasesiqedile ngoverse 4. Sesingena kuverse 5. Uthi uverse 5 babusisiwe abamnene ngokuba bayakudla ifa lomhlaba. Babusisiwe abamnene ngokuba bayokudla ifa lomhlaba. Ulimi lokwaXhosa luthi banoyolo abanobulali ngokuba umhlaba bayakudla ilifa bona. Ake ngiphinde. Banoyolo abanobulali ngokuba umhlaba bayakudla ilifa bona. Lokho ke sikhuluma ngakho kusukela namhlanje. Angazi kuzoba isikhathi esingakanani kodwa silapho ke manje ukuthi babusisiwe abamnene ngokuba bayodla ifa lomhlaba. Ubumnene ngesilungu mawukhumsha kuthiwa gentleness, meekness and humility. Ubumnene, gentleness, meekness and humility. Uma unobumnene uyathobeka. Uma unobumnene uphansi. Uma unobumnene awunayo mina kodwa ucabangela abanye abantu ngaso sonke isikhathi. Awuzifunele okwakho kodwa ufunele kwabanye abantu. Ubumnene lobo. NgesiGreek kuthiwa ipraotes. Ukuthobeka okusuka enhlizweni.
ukuthi noma ugconwa, uhlushwa, ulinyazwa, ungathukutheli, ubekezele, ungafikelwa na umoya wokuziphindiselela. Yini ke leyo? Ubumnene. Sikhuluma ngobumnene. AbakwaXhosa bathi yini? Ubulali. Ubulali. Ubumnene. Ake ngiphinde. Ukuthobeka okusuka enhlizweni, hayi kokuzenzisa. Ukuthi noma ugconwa, uhlushwa, ulinyazwa, ungathukutheli, ubekezele, ungafikelwa na umoya wokuziphindiselela. Ubumnene bazalwane lobo. Elithizwe lenkosi namhlanje babusisiwe ababunene ngokuba bayokudla ifa lomhlaba. Asikhulumi ngokuthobeka kokuzenzisa. Umuntu azenzise ngathi uthobekile ngenxa yokuthi unesikhundla. Abantu abanekhundla bathanda ukuyithoba kanti bathoba ngoba benesikhundla. Noma uzithobe ngoba umdala khona uzothi uyazithoba. Kanti sekusebenzisa ubudala bakho. Noma uncenge okuthile kozithoba kuye. Uzithobe ngoba uncenge okuthile. Sikhuluma ngalokho thina ukuzithoba. Sikhuluma ngokuzithoba okusuka enhlizweni. Futhi angikhulumi ngokuzithoba ngoba usaba abantu. Uzithobe nje kanti usaba abantu. Ukuthi bazothini uma ungazithobi wena kulo mfundisi. Kanti umfundisi wena ufuna ukuzithoba kuyena awunandaba naye. Sikhuluma ngobumnene. Mofunda izwi lenkosi amaHubo 66 uverse 17 kuya ku19. uNkulunkulu usifundisela ukuthi ubuke inhloso yento oyenzayo. Inhloso. What is the aim behind it? Uthi ke umbhalo waleli hubo Psalm 66 verse 17. Ngakhala kuye ngomlomo wami ukudumisa kwakuphansi kolimi lwami. Ngakhala kuye ngomlomo wami ukudumisa kwakuphansi kolimi lwami. Uma bengiqonda ububi enhlizweni yami ibingayi kungizwa inkosi. Ngempela uNkulunkulu uzwile walalela izwi lomkhuleko. Izwi lomkhuleko uyalalela uNkulunkulu maliqhamuka kumuntu onjani? Uxolo. Maliqhamuka kumuntu omnene onokuzithoba okusuka ekujuleni kwenhliziyo. uNkulunkulu uyabuka alalele. Uthi ke umbhalo waleli hubo ngakhala kuye ngomlomo wami ukudumisa kwakuphansi kolimi lwami. Mabengiqonda ububi enhlizweni yami ibingayi kungizwa inkosi. Ngempela uNkulunkulu uzwile walalela izwi lomkhuleko wami. Iba mnene kuwo yonke umuntu uthobe. uNkulunkulu uzokusiza akubusise ahlangane nawe ekuthenini akwakhe ube yilento ayifunayo. uNkulunkulu wethu ubuka inhloso yesenzo sakho. Inhloso yokuxolisa kwakho noma inhloso yokuzithoba kwakho noma inhloso yokudumisa kwakho noma inhloso yomkhuleko wakho, inhloso yokuza enkonzweni, ngisho nenhloso yokufakaza kwakho, inhloso yokuba kuleli bandla, ngisho nenhloso yokuzinikela, inhloso yokuphana. Yonke lento uNkulunkulu ubuka inhloso. Ungabona umuntu ophanayo wena kanti engabusiseki, kanti akabusiseki ngenxa yokuthi indlela akapha ngayo. Inhloso iyakhuluma. Ithini inhloso na? Ithini inhloso mntakababa? uNkulunkulu ubuka okuqonde ngenhliziyo. Uyadlula kokuphuma emlonyeni. Uyadlula kulokho okwenzayo, abuka inhloso. Uthi what is the aim behind all this? Who is driving this behind? Ubani okudrivayo, ubani okuphethe? Ubuka zonke lezo zinto. Ungazithoba wenze yonke into kanti ukuthoba kwakho kuyabhuqa. Babusisiwe bamnene ngokuba bayodlifa lomhlaba. Yiba mnene uma ufuna ukuceba.
yiba mnene mawufuna ukuba nemali, ngikhuluma ngefa lomhlaba manje. Yiba mnene mawufuna ukuthi lizwe wena. Yiba mnene ngenhliziyo. Yiba mnene uyithande inkosi nguJesu. uNkulunkulu ke sithe ubuka inhloso kuzo zonke izinto ozenzayo, abese kuvuza njengokufisa kwakho. uNkulunkulu yena onikezana umqhele, wena ofisayo akunikeza umqhele. uNkulunkulu ubuka obuqonda ukwenza ngenhliziyo, uyadlula kokuphuma emlonyeni, uyadlula kulokhu okwenzayo, abuke inhloso yakho. Usibanibani uyenzeleni lento? Yini ebephusha usibanibani azenza into ebuhlungu kangaka? uNkulunkulu ubuka zonke lezo zinto ngoba wahlulela ngeqiniso. uNkulunkulu bekhona ubonile noma wena uthi awubonanga umuntu ngoba iso lakhe libuka ezindaweni zonke. uNkulunkulu ke uyadlula kokuphuma emlonyeni, uyadlula kulokho okwenzayo, abuke isimo. Ingakho izwi lenkosi lapha kuRoma chapter 12 esike salikhotha kulezi insuku zihambile, la ethi uNkulunkulu unikelana imizimba yenu ibe umnikelo ophilileyo nongcwele nothandeka uNkulunkulu. Ngoba uSathane uyangena uma ungaqinile ekholweni. uSathane uyangena umzimba wakho ungawunikelile kuNkulunkulu. Nikela umzimba wakho enkosini yethu, uhambe ngobuqotho endleleni yakhe. Ngithi-ke uNkulunkulu ubuka oqonde inhliziyo, uyadlula kokuphuma emlonyeni, uyadlula kulokhu okwenzayo, abuke inhloso. Okungukuthi abuke ukuthi yini oyihlwanyelayo lezo vuthwa ngelinye ilanga ibe yimbewu la ekhaya. Masibuka baseGalatia chapter 6 verse 7 sithini isikhathi? Galatia chapter 6 verse 7. Sesinje ngoba ngiyenze sengicuphela lenkonzo, ufuna ngithola ithuba lokuyihambisa. Isikhathi sesisondele kakhulu ukuthi kushawa 3 ngo3 khona ufanele angifonele. Bazalwana sibambeni la ngokudinwa inkosi, sizoqhubeka ngoGalatia chapter 6 verse 7 kuso lesi sihloko esithi babusisiwe abamnene ngokuba bayokudla ifa lomhlaba. Bathi abakwaXhosa banoyolo abanobulali ngokuba umhlaba bayakudla ilifa bona. Asiguqe sikhuleke, masithandaze sisondele uNkulunkulu wethu. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyabonga uthando sithande ngalo. Siyabonga Nkosi ukuzwa ukuthi banoyolo abanobulali, babusisiwe abamnene ngoba ibona bayodla ifa lomhlaba. Siyacela ke Nkosi ngomoya wakho ingcwele usifundise, qhubeke lapho sidine khona namhlanje, usifundise Nkosi ukuba yilona loyo alizwe izwi lakho, abone lokho okudingayo empilweni yakhe. Babusiseke bonke Nkosi abaletha abantu, babusise uNkulunkulu wethu. Siyawuqalekisa umoya wama-emoji, siyawuqalekisa ngegama likaJesu. Nalaba bawafaka ngenhloso, ngiyakhuleka Nkosi, ngiyakhuleka ukuba baphume ekhaya lezwi. Laba bafaka ama-emojis ngenhloso mabacikeke baphume. Ngiyakhuleka Nkosi ngoba miningi imiphefumulo ezobuzwa kubo, abantu bebukela kubona befaka ama-emoji, abanye bayabaconvince ukuthi bafaka ama-emoji. Wena-ke uNkulunkulu ongumphindiseli, angizukhuluma mina ingxenye ongesiyona yami, kodwa engikucelayo uNkulunkulu nomusa ukuthi baphume bonke abasebenzisa ama-emojis. Busisa-ke laba baletha abantu, bahlala abantu babo. Ngiyacela ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo, philisa abagulayo. Siyabonga ngendlela emangalisayo Nkosi ukuba kulo mkhosi. Siyabonga kakhulu, siyakudumisa umkhosi omnandi ngalendlela lapho bukhuluma wambula izinto. Busisiwe ozwile ngoba uyofaniswa nendoda yakhe indlu yayedwaleni. Siyabonga Nkosi, udumo lonke silinikeza wena, uJesu Kristu inkosi. Amen. Useyavalelisa-ke ubaba uNsibande. Siyabonga kakhulu bangcwele, siyabonga bazalwane. uJesu Kristu inkosi.